Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Inkulumo yecukamelisha laphana wengane zakwethu ithusa abaningi ke laphana ngenkathi lezi kuyaxolisa bafowethu lento eyenzeke kuKhuzani izolo noMdumazi eJozini ayikho nice. Libhale kanjena icukamelisha lithe musani ukuthi nixoshe abantu uma kukhona mina emcimbini. Kanti abantu balijabulele ke laphana icukamelisha laphana eJozini wengane zakwethu. Thina ngale kukhuluma kakhulu ake sikudedelele iclip laphana ubone icukamelisha lijabulisa abantu eJozini. Siyi channel ehamba phambili sithi siyabonga.